Sanibonani la ekhaya. Sekuphinde kwasuka impi kwiMfezi noNjoko. Kubangwa nje ukuthi uNtaba yaseDubai usuka nje ekhampanini yeMfezi uya kwenye ikhampani, kodwa nayo iMfezi ifakaza kulokho. Bhekana nento uma ngabe uyibona ukuthi i-about mina nawe ungagadli ngomunye umuntu, qonda ngoba mina ngizovela ngiqonde. Umuntu uma ngabe esacula la ngaphandle, acula umuntu engazwakali, athole indlela yokuthi adelele omunye umuntu ukuze azozwakala, vele leyo nto leyo usuke ufuna lokho vele ukuthi unake-ke ngaleyo ndlela, ngoba umculo usuyinkinga, yabo. Mina ngiyabuka nje izitha zami ziningi ngendlela exakile, ngiyabuka nje ukuthi enhle kuba ngibangisana, yazi abantu babangisana nale khampani encane kuthiwa Mabunjwa, incane, yazi ikhampani le abakuthiwala incane ngendlela exakile le khampani, kodwa ukuthola abantu bayibangisa, yazi ayikho ndala kakhulu, kodwa indala kunamanye amakhampani akhane efika njengamanje, le kuthiwa Amabunjwa Records. Iqala ukuba khona ngo-2013, ngicabanga mhlawumbe amanye akhane bakhona nje. Dala ngayivulela lokho khampanyanyana yami just ukuthi nami ngiyizamele, yabo. Kodwa nje akuthandeki, kuyangithokozisa-ke lokhu uma ngabe sengizobona nabanye abafundi sinabo endimeni bekhane bekukhombisa lokhu ukuthi abakuthandi. Futhi nje nanokuthi uzidumise umuntu, uveze umuntu, wena ungumculi, uveze umuntu, akubona umuntu lokho ukuthi akakuthandi. Kuyangichaza ngoba uma ngabe ususho wena, omunye umuntu ubona ngazuthi unomona. Why uma ngicoma omunye umuntu, wena why? Ngoba ngisomunye umuntu esephumelele, soze ngize ngayenza into enjalo mina, because anginayo indlela yokudumisa umuntu ngaphandle kokuthi umuntu ngimfishare adume, ayibonele naye, yabo. And mina umuntu uma ngabe eseqala esephapha esekhuluma into e-wrong, ngizodonsa amavidiyo, ngidonsa ama-voice recording. Sibonge.